Sawubona mfundi and welcome back to Edufunda with Macele. Ngibukile guys nakho ukufinqa incwadi yethu lesimatasa ngayo ubhuku lamanqe. Sizofinqa inkundla yesibili isigcawu sesibili. Today guys I am not at my best, so you'll have to forgive me if you feel like my energy is not up there, ne? But we've got to do what we've got to do. Hey, drop a spell. So yeah, lapha esigcawini sesibili enkundleni yesibili sivula ngayo uMathonsi uhleli loungeini lakhe ulokhu ezibuka isikhathi esihlakeni e-check ukuthi kanti phela umfana wakhe lamlindile uThamsanqa akafiki na. Khumbula phela bebekhulumile earlier ocingweni ukuthi uyamdinga ukuthi bazoqhumqumuza amakhanda bezokwazi ukuthi baxoxe ngalolu daba likhungathele umndeni wonke. Hayi uthe sahleli nje kunjalo bese sekukhona ongqongqozayo eminyango wasukuma ke waya khona. Hawu makafika hayibo uthuka makabona uNkululeko ubona uNkululeko usemnyango athi hawu wena sedeleli usubuyile futhi usuzongichwenza futhi emzini wami. Athi uNkululeko cha baba boka umoya phansi angizanga ngolaka angizwanga ngodlame kodwa nje ngizwe ukuthi sizothi ukuxoxa ngoba kuyaphoqeleka and kuyadingeka ukuthi vele sihlale phansi sikhulume. Hey vele azizwe ukuthi yabona ke manje udiniwe ukwatile uthukuthele umfo kaMathonsi bese ethi hayi cha kodwa ke kulungile ndoda yamadoda. Khumbula phela nabo banemibuzo ngumakoti manje, so akuselula ukuthi bavele bamxosha nje uNkululeko ekumboneni kwabo. So hayi bamngenise kuNkululeko athi sehlele phansi uNkululeko athi hayi baba njengoba ngangikade ngithembisileke ukuthi hayi ngizobuya khona and mangibuya zobe ngibuya nobufakazi. So ke mina ngumlomo ongathethi imanga sengibuyile ke bakwethu ngibuye nabo ubufakazi bamba la athi ngci okusapheshana. Ayi uMathonsi akuthathe lokho kusapheshana akubukabuke onkosi yami uzibonele obhobholwane nje nkosi yami yena ngoba phela akwazi nokufunda lo muntu onikezwe le phepha kanti inhlanhla leyo kuzongena ye umkakhe uMamhlongo avele naye uMamhlongo mangena muthi nhla phela uyasibona lesadeleli lesana esabakuvezela isibhamu ngaleli langa angabingeleli nokubingelela vele athi uMathonsi hey wemntanami awubambe la usho kumkakhe ke njalo makathi mntanami athi awubambe la ubukabuke la bese uyangitshela nawe lo mgulukudu uthi ufikile phela ufike nobufakazi. Athi uMamhlongo yini yona le ayibuke mameshana hebe mameshana leli phepha phela incwadi yomshado. Athi hayi baba phela le noma kungathiwani noma kuthiwa izinto ziyafanele incwadi yomshado nangempela iyasho baba ukuthi umnumzane lo uNkululeko ushadile ngempela naye uphindisiwe umakoti wakwakhe. Hayi umama besesho ke impela ukuthi hawu kodwa umakoti ngimthembe kangaka kodwa bengimsola. Athi uMathonsi hayi niyahlupha nina abantu besifazane ungasheshi uthi bawusola ngoba awuyazi mgulukudu yaseGoli ingenza noma ngayini ukuthi vele ithole imali kubantu noma ngabe kuthiwa isebenzisa yiphi indlela wazi ngani ukuthi lelo phepha mhlawumbe lo mgunyathi nje akusiyo impela ungqo. Hayi ke athule ke uMamhlongo bese ethi uNkululeko hayi baba if awungithembi angikaqedi sasekhona hayi ke uNkululeko ke bese vele bethi zanganga ngesithombe anikeze yena umfo kaMathonsi asithathe lesithombe umfo kaMathonsi asibuke mameshana kunini sithi hawu hawu nangempela umakoti wakhe uphindisiwe lo sesithombeni impela nangu noNkululeko khona lana kulesi sithombe labantu ababili bayashada phela nangu nomfundisi impela uyabonakala lapha impela uyimisele nomfundisi lapha nokhololo ukhona lapha yakukhombisa ukuthi ngempela iqiniso phela lento ebonakala la isithombeni hayi ukuthi bekudlala. Hawu uMathonsi ke bese yayibuza ukuthi hayibo kwenzeka kanjani asithathe lesithombe asidlulisele kumkakhe. Hayibo wathwala izandla ekhanda bonkosi yami noMamhlongo kuthi hawu kanti kwenzakalani madoda ngoba phela iy'nkomo bona bayishaya iphelele kibo uphindisiwe kanjani manje futhi mangabe sekuzovela ukuthi uphindisiwe kahle kahle ushadile. Bese asho uNkululeko ukuthi hayi njengoba ngangishilo kwasekuqaleni ukuthi mina ngizele ngokwami uphindisiwe unkosikazi wami. Hayi athi uMathonsi hayi ngeke mfethu chaza asikwazi ukuthi nje sivele si-accept lento oyishoyo. Athi hayi unkosikazi wami nami vele ngalobola ngamshada umkami mina. Sawubona mfundi and welcome back to Edufunda with uMacele guys. Ngibuyile ngiyachubeka lapha nokufinqa kwayo isigcawu sesibili enkundleni yesibili. You can see ukuthi this is another day, another dollar, just like you guys say. What happened is that with the first video I recorded it the other day, but I had my son around so I couldn't finish. So namhlanje ngithi okay, let me just finish the video so that I can be able to start isigcawu esisha. So yeah, asichubekeni mangikhumbula kahle sigcine lapha khona uNkululeko banikeza isithombe ke as ubufakazi bokuthi ngempela uphindisiwe unkosikazi wakhe and kuleso sithombe bekhona uNkululeko uphindisiwe nomfundisi ikhombisa ukuthi ingaleli langa leli kade beshada ngalo. So yeah
After ukubanikeza isithombe-ke bese eyilanda-ke indaba-ke uNkululeko ukuthi hhayi kahle kahle sinoPhindisiwe besihlala ndawonye sishadile, kwenzeka ngelinye ilanga ebuya emsebenzini esebhasini sekuhlwile wezwa lezalukazi zikhuluma zikhomba nayintombazanyana bethi nangu lo mchithi womuzi wakibo uNkululeko, isibongo sakhe sengisikhohliwe. Hhayi nanngempela-ke makezwa lokho uNkululeko lezalukazi kusho ukuthi zazimbonile uNkululeko, uyacabanga naye uNkululeko ukuthi okay kusho ukuthi kwakuyindlela ababengidonsa ngayo indlebe ukuthi kahle kahle heyi nampu ukuchitheka kugayiwe laphaya emzini wakho. Hhayi nangempela-ke wambuza uNkululeko ngale nto, hhayi bathi wavele wavuka waba ulwandle-ke intukuthelo wa-throw i-tantrum. uPhindisiwe waphakama waya phezulu wangaphumela nencazelo eqondile. So uNkululeko wakubona-ke kuyicebo elihle ukuthi akuthathe ezandleni zakhe ukuthi enze sure ukuthi manje akasasebenzele ekudeni. Yilapho-ke abika khona-ke emsebenzini ukuthi yena akaphilile kahle, usecela ukuthi asebenzele ngasekhaya bangasamhambisi. Nangempela bamenza njalo. Sekuthi-ke ngelinye ilanga ngazo lezi zinto zakhe azenzayo, uPhindisiwe akwate-ke uNkululeko agcine kusho ukuthi emphakamisela isandla amshaye. Wathi ukumshaya kwakhe nje uPhindisiwe wathi nje angisahlalanga ilapha ahamba khona kuPhindisiwe. Uthi uNkululeko emva kwamalangana wazama ukumlandela ayomfuna nasekhaya kibo elokhu elambatha Nkosi yami ahamba abuye engenalutho engamtholi uPhindisiwe. Uthi ekugcineni waze wabona ukuthi impela ngathi kudlalwa ngayo kube uPhindisiwe njalo makaya khona ngoba umama wakhe wagcina sethi yena akasipho uyise kaPhindisiwe ukuthi uzomgada ukuthi ukuphi. So wathi mangabe ufuna uPhindisiwe kuzofanele ukuthi aye ekoloni le kuyise ayomfuna khona. Kusho ukuthi uyise kaPhindisiwe bekahlala ekoloni. Naye impela uthi uNkululeko waya kabili kathathu wabona ukuthi nakhona cha ufihlelwe nje induku emqobeni ayikho lento asuke eyela le. Wagcina ngathi elahlela ithawula-ke akalahlelanga ithawula kodwa wagcina eseyekile because kwenzeka le incident lapho khona ezogcina eseboshiwe khona. Hhayi-ke nangempela uMathonsi bese yabuza ukuthi mara if leyo nto kuwukuthi iciniso kwenzeka kanjani ukuthi bagcine bethathe iy'nkomo kubo bezolobola uPhindisiwe ekubeni kuney'nkomo zakomunye umuzi already bezikhona and yena bangatshelwa iqiniso. Aze abuza uNkululeko ukuthi nina nanitshelweni kahle kahle nanitshelwe ukuthi intombazane isagcwele or nanitshelweni kahle kahle nize nilobola. Hhayi kubonakala ukuthi vele uMathonsi hhayi no ngathi akukho ababetshelwe bona kusho ukuthi vele abazange batshelwe iqiniso. Hhayi-ke bese yasho uNkululeko ukuthi hhayi and enye reason ukuthi ngize vele la ngizama ukulanda unkosikazi wami ukuthi sengizwile ukuthi umntanami akahlalisekile kahle. Hawu ambabaze-ke Nkosi yami uMamhlongo ukuthi hayibo umntanakho muphi manje kanti uPhindisiwe unomunye umntwana ngaphandle kwalo abanaye benoThamsanqa njengamanje. Achaza uNkululeko ukuthi hhayi akekho nayedwa kahle kahle unabantwana abanti abashiyile la abashiye khona uNokwethemba noThemba Lethu. Ya uNokwethemba noThemba Lethu. Yibona laba bashiye emuva. Kusho ukuthi nje ukhohliwe nawe uthole ezinye iy'ngane ngaphandle kwale yahlala nayo noThamsanqa. Hhayi-ke ababaza athwala izandla ekhanda-ke Nkosi yami uMamhlongo ukuthi kodwa ngale ngane Nkosi yami ngimthanda kangaka umakoti. Uyabona ukuthi manje sekukhona ukuthi sebeyamkholwa. Bese yasho uMamhlongo ukuthi kusho ukuthi iyona le mfihlo umakoti akade ekhuluma ngayo. Ocingweni uyakhumbula phela ukuthi keza phambana iy'ngcingo etshela ukuthi uPhindisiwe ukhuluma noNkululeko kanti usekhuluma noMamezala. So sekuyahlangana nyana kuMamezala lokho. Hhayi babhunge-ke lolu daba-ke manje sekungathi vele bayamuzwisisa nyana uNkululeko. Sebeyalalela nesayidi lakhe kuyilapho-ke uNkululeko esecela noxolo Nkosi yami ukuthi heyi ngiyaxolisa ngendlela engaziphatha ngayo ngendlela edlulile. Kusho ukuthi naye vele wayengekho kahle emoyeni Nkosi yami kuningi uyamuzwa nje nawe umntana abantu uyifunela unkosikazi wakhe qha. Kodwa-ke uthe makamakhuluma indaba yokuthi baxabana waze wagcina emphakamisela isandla. Hhayi uMamhlongo wathi ya yiyo le mgulukudu ngitshelile baba ukuthi lo muntu umgulukudu uza nje ashaya ingane yabantu ucabanga ukuthi yena ingane yabantu kufanele ihlale ibe ihlukunyezwa. uNkululeko azama ukubeka izaba-ke siyazi ukuthi futhi-ke ukuhlukumeza kwabantu besifazane-ke kuleli-ke yinto vele eyi-crisis even nanamhlanje mhlampe yayi-even worse back kogogo bethu noma wethu just ngoba babephila ngaphansi kwesikhathi sencindezi samabhunu. Ngiyazi ukuthi ngiyaphuma ku-topic kodwa-ke siyazi ukuthi kuyi-crisis lokho e-South Africa. So vele nje bekufanele bayi-highlight leyo ukuthi uNkululeko as much as amshayile vele bekufanele bekuyilungelo lakho ukuthi uPhindisiwe ahambe. Although-ke angimsapoti ukuthi ashiye abantwana achubeke nempilo yakhe ngathi azange baze baba khona labantwana. Okay no ekugcineni-ke uNkululeko agcine evalelisile ahambe futhi ahambe nje kahle kungasaliwanga. Basale-ke uMathonsi nomkakhe. uMathonsi naye asale eyibuza ukuthi heyi kwaze kwakuningi Nkosi yami ngizolibhoboza kanjani le thumba kuThamsanqa ngoba phela fanele ayilethe le ndaba kuThamsanqa bezokwazi ukuthi baphume ne-solution ukuthi indlela eya phambili ithini ngoba noNkululeko ushiye ngalo lokubuza ukuthi eyi inqubo eya phambili izawuthini. Wasethi uMathonsi hhayi impendulo angizukuba nayo manje for wena ngoba phela vele umfana wami fanele ngithole ukuthi uwazi kangakanani yena mayelana nodaba ngoba khumbula phela iy'ndaba zabantu ababili azingelwa ngoba awazi ukuthi noma uThamsanqa maybe unayo-idea of what's going on or maybe uyazi naye mhlawumbe uye nje wamkhipha angazi. Asiqhubeke-ke siphinde sibonane esahlukweni esilandelayo. Please don't forget to subscribe, to like and also to share with your friends. Okay, I just wanted to address this one comment that I saw. One of you guys requested that I just do the summary of incwadi yonke ngiyekele ukuyenza ngey'gcawu. Unfortunately, I can't. Ngingathanda ukuthi nginenzele kanjalo kungaba lula but I can't. As you can see now, even now I'm recording ngisemotweni.
I'm actually at work. I have a full-time job. I've mentioned this before, but I have a full-time job. So I also have a family to take care of. I don't always have time ukuthi ngifunde incwadi ngiqale ngize ngiqede bese ngikwazi ukunenzela isamari. Yabona ngoba ngifunda nje kanye nani ngoba nizwa ama-audios ngisuke ngiqala nami ukuyifunda njengani le ncwadi. Ngisuke ngi-understand, the more understand nami it's the more understand. That's why ubona ukuthi ngathi angikho that consistent and ubona ukuthi angikwazi ukuthi ngisamarize yonke. Yeah, that's that nje. So you guys will have to work with what we have for now. Okay? Yeah, I hope you have a great day until we meet next time on the next video. Toodles!